Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Ishu atsingene nizongizwe bathuba for 22 sanibonani bafowethu namhlanje ngizozama i-challenge noma bamlana yama noodles ama spicy noodles lawa angazi ibulk noma ibulk kuyafanela nje sizoyenza yona ke bafowethu yimi ke lapha na vela ngimoshanga isikhathi ngavidani ngawapheka ke kuhlezi kuthiwa amazulu awafuna ukupheka especially uma uyinsizwa yomzulu nakho I'm the first insizwa yomzulu ephekayo namhlanje ngadliwa ningibize mzupedi ngizoba umzupedi ngadliwa ayi izinto zakhona nazo ayifuna ukuvuthwa nini lokho engiqalaza lana kwenzeke lutho mina ngiyakhathala phela ngavele ngabona ukuthi kushoda imfoloko ke hayi ke ngithatha imfoloko ngiyacindezela lapha ngathi aqinaqinile nazi ibhasi zakhona abafowethu niyabona endemade awase Mega World mohlala eRiverside na uplug bafowethu waze Mega World uzowathenga 35 rand hayi nakho ke ngiyabonda ke uyayibona izinto zakhona ngathi spaghetti hayi ke fast bafowethu sekumele ngidishe ke manje ngiyadisha apha la ngibhizi nami ngiyakhuluma phela abo chef benza kanjena especially uma umzupedi uba umzupedi ko kanjena nje ungabi snitch angizwani neyinish guys fast vele nakho ngiyakhuthuluza phela isauce le isauce kumele beyizwe kahle ngisasho namanje ngadliwa ningibize mzupedi siyaqala ke challenge manje mina ngumZulu wena yini ma umsuthu nomvenda yebo kuyaqala challenge manje sidla ama spicy noodles asibe siqala ke in 3 2 1 uzoqeda kuqala You know where the danger is. You know where the danger is. Angiphuza amanzi beshinini siyamudla nje No. Baba. Done. Done. Number 2. Number 2. Banodliwe. Hey. Kapain ngadi. Yo. So sengiqedile ngibo number 2. Yeah. Anjani ama-noodles? Baba. Wathenga khona la eMega World.
Amavenda winile shothi. Shaya to amavenda. Oyile amavenda. Number 2 amazulu shaya to amazulu makho. Benyaphi moyo ngwa. Angiphela nobaba. Hayi kodwa ibabi kakhulu. Baba kakhulu. Mawungangibuzi. Kwaphuzelana amanzi mina. Amanzi awu ubuzoshoma ukuthi ngawaphuzi. Benge ngwaphuzi. Ubuade. Ha. Ngikamuka. Ay mangathi wesiyazi mina ngiqala ukujulu kanje. Ma uqedela ngabuka. Nedliwe kuyafana. Ngizodlela umsini manje. Qedela ukudla. Ngidliwe. Uyishayile unombuzo yabo. Ngishayile elingizofa. Ayisishayile. Na kodwa ibabi kakhulu. Ayadleka. Siyabonga kakhulu ke sesiqedile nge-challenge. Ngisaphinde ngidlale ke le. Phinde ningibone. Phinde. Ma uthini ke wena ke uthini auntie? Ngabe bengiyaphi moyo ngwana. Wena ma uthini uzozophinda? Phinde ningibone. Mase ningaqhubeka nibuke Amandi ya wena. Kanti namhlanje ngiyaritha ukubona umzulu. Ngalokho ngiyayona. Mina vele ngiyogunda vele ngigunda impandla. So right. Siyabonga guys, stay tuned. More videos are coming. Angiphinde ngenze le challenge mina. Yabona TikTok ya inspiration. Uyawe ukufaka nje into eningi. Mina ngiyagcina ukwenza lama challenge. Uma ufuna ukwathenga khona guys, eRiverside View akhona eRiverside View. eMega World, mawuhlala eRiverside View uze akhona eMega World uzowathola. Ayadula ke inkinga. Siyabonga.